Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Returning simple guys. Ziningi izinto lapha ebezisithusa. Umngani kaMpumelelo lona obaba omdala. Uthi-ke obekhuluma. uMpumelelo ufike nomngani owubaba omdala weza wazokhuluma-ke ngoba engathi unesikhundla esithile. Akafikanga nomngani olingana naye. Mina into engiyibonile bekathi siyahleba ningamemezi. Into engiyibonile mina loya mngani ubaba uMseleka akamazi. Kodwa uMayeni ngathi uyamazi. Angisho kabi Nkosi ngicela ingaxabani nami ngiyasaba. Kodwa ngibona uMayeni esmile makusho ukuthi umngani kaMpumelelo loyana ngathi hawu umngani kaMpumelelo ubaba omdala. Ngase ngiyacabanga kodwa ukuthi phela uMpumelelo mawukuthi ufuna izinto ezinamabhizinisi akha o-connection engahlangana-ke nobaba abadala ukubona ukuthi nasemsebenzini kuyenzeka ukuthi ugcine usuwumngani nobaba omdala kunawe noma nomama omdala kunawe because nasemsebenzini iyenzeka leyo nto guys, iyenzeka. Ufike emsebenzini uthi hayibo kodwa uma kabani uthola ukuthi ngempela seniwu-beast. Manje ubaba lona ngicela ngingamemezi ngiyasaba. Ubaba loyana ebethi Mike ngibona uMayeni mina esmile. Ngabona uMseleka ethi ayi mina ngizovuma lokho okushiwoyo. Hayi guys kodwa ubaba uMseleka ubedabukisa kuleya imali service abemenzele yona ey'fake engabe bayimenzele iphathi. Wase ubaba uMseleka ayi ngizovuma lokho okushiwoyo umngani kaMpumelelo kodwa hayi bo nina guys kanti msume kunjani? Yini ndaba uMpumelelo abe nomngani amabhizinisi ngoba nathi nje emsebenzini esafika kuyo sibancane sabathola abangani abadala. Uze ubone nje umama ukuthi hey kodwa mama Nkosami nawe ugcina uzo-understand ukuthi kodwa phela sihlala isikhathi esiningi la emsebenzini sesijwayelene yikho sekunale friendship. Uthola ukuthi uyakuthanda kodwa ubuye usho ukuthi umama yabo kuze kube ngempela ube ubona ukuthi cha uthando lweni luphiwo i-friendship ngempela le noma kuwumuntu omdala. Iyenzeka into ekanjalo ukuthi-ke uMpumelelo nalo baba avela naye sibe siqala ukumbona. Sabe sicabanga ukuthi uMpumelelo abangani bakhe balingana naye. Kanti ke zenza umuntu omdala futhi uze uyasho ukuthi uyadodiswa ngapha ubaba lo aphinde futhi azododiswa uMseleko. Mina bengithi kodwa kushoda umkhulu. Niyasibona isithunzi samkhulu. Umkhulu uyakhalwaza nangokuthi akafikanga kule birthday celebration. Yikho sinomuzwa ukuthi uMpumelelo mayengaya kumkhulu wakhe engabuye eqondile. Cha imbono yethu Nkosi yami asikhulumi kabi. Ngoba uyambona umkhulu akaphithize uMseleko makukhona umkhulu uhlezi enovalo. Makukhona umkhulu kaMpumelelo ubaba kaMayeni. Njengamanje uMseleko uthi uma abadala bakaMayeni abekho kusho ukuthi thina abasiboni. Ngantshela ukuthi imizi ayifani, amakhaya awafani, ney'bongo ayifani. Kuyenzeka nawe uthi uyitshele ngesibongo sakini kuvele kufika abanye ubone ukuthi awu laba nabo banale pride nabo bayamakhosi nabo ngokwabo. Nawe ushumayele ngesibongo sakho abanye nje bavele bengakushayi indiva lokho. Angikho-ke lapho. Mina bengithi yindaba lo baba ngathi yindaba baba yini we guys ayi kuleya phathi khona. Phathi enjani leyani usizi kanjeyani. Kodwa shuthi iphathi ye-TV show ayikho iphathi enjeyana. Guys ayikho. Seningawaqamba nje amanga bye.